Viva Mkhonto wesizwe, viva. Angimbingelele la uEva obuka le video. Umhla kabani namhlanje, umhla ka Thinti namhlanje. Umhla ka 10 September sisendaweni yaseWembezi eWard 9. iWard engizalwa kuyona ke le. Engaphansi kwenkosi langabalele kuthiwa ise5 room la. Ngicela nje ucancane uveze istradi la. Istradi engakhulela kusona lesi. Ise5 room la. Sisekhaya la kwaMthembu ngithi. Yes. Yes, uyiveze nemoto yemanga lapho ngemuva nama comrade lapho. Yes. Silana kuleli khaya leli. Usuku namhlanje umama nje usifonelile umama okuyena obheka ikhaya. Hayi umndeni usuhlale phansi impela uthi cha bayiphosa ithawula ngapha kwaKhongolose. Babuya kumkhonto wesizwe. Into ke esuke endose umama wekhaya. Wonke umuntu usuke evuma. Njengoba ubona nje amavoto omkhonto wesizwe. Okakhulukazi sibambe lo nkanini lo. Lo nkanini lo ngoba umbona nje efake le ndoda ebulalizwe. Sifisa ukuthi officially sitshela ama comrade aseWard 9 eWembezi ne sub region yasenkosi langalibalele ne region yaSothola ngoba uyaziwa bekade eshoshovu esikhulu kuANC. Namhlanje impela kuumhla ka10 series busy thina ngapha silungiselela ama comrade lawa ashonile ekufuneka senze imemory service yawo. Hayi sifonela impela umama wekhaya uthi ucela ukusibona. Nasifika usitshela indawo ezimnandi ukuthi bonke bacela imembership omkhonto soqinisekisa ukuthi ngosuku le memory service ngoba baningi la eWembezi ubaba uJacob Zuma president kuzofuneka abamukele officially. But ke into esenzile sithe ake sibonise ngalo official omkhulu lo be active kakhulu ANC esebenza. So ke ukujoyina kwakho umkhonto angisho yena yedwa kuphela but ukujoyina kwakho umkhonto as from today uzongena kuma group omkhonto wesizwe kwiward kwicluster whatsoever ama programs esizowenza in preparation for ama memory service ama comrade uqala namhlanje uzoba ingxenye ngizomhand over to leadership ebranch ukuthi abe ingxenye yawo nase groupini abe involved. Ngalawo maza ngifisa ukuthi nginanaze kakhulu ngicela nje asikhiphele leskipa lesi sombulalazwe bese esifakela iskipa somkhonto wesizwe umkhonto wesizwe oyifuture ongakaboni bafethu siyamzwela kodwa ke nje naye futhi la ekhona asithinte nje simvashe lekhaya siphethe sound sifike enjoy kamnandi. So officially ke uyena ke bese esebona ukuthi usenze njani lesi. Angifuni ningibeke icala nithi ngishisa iskipa sika Ramaphosa ngoba uRamaphosa lo oyinkinga ofike wabulala ilokhuzana umzawalazo womuntu omnyama. So officially simkhiphe esikara Ramaphosa samfaka esikanqamalala. Welcome to umkhonto wesizwe. Asamukele wena kuphela but sibonga ukuthi kuphekwe enkani kokubukade unayo ngoba kunenkani bo. Kunenkani nama comrade estrata ungasawakhulumisi. So siyathemba ukuthi ama comrade lawo uzowakhulumisa. Welcome to umkhonto wesizwe. Welcome to umkhonto wesizwe. Bafethu ngicela usondele mfethu. Sibonga kakhulu kuma ngoba uyena oyinhloko yekhaya. Uthi ngama elections wayilokho esibonile sinyakaza nalento nje ukuthi uzofika angakhulumi afika votela umkhonto kodwa ke manje usethi akafisa ukuthi kube imfihlo officially yena nomndeni wakhe baningi ke abanye abangekho. I think like mhlambe sizophuma ne-membership yabantu abawu10 if not 11. So ilawa abakhona njengamanje nawe ndoda anytime soon uma usuvota wazi ukuthi umkhonto wesizwe is the future. Umkhonto wesizwe wona ozokwazi ukuthi ukhulule umuntu omnyama. Viva mkhonto wesizwe, viva. Viva. Viva Ward 9, viva. Viva. Viva Wembezi cluster, viva. Viva. Viva Nkosi Langalibalele, viva. Viva. Viva Thukela, viva. Viva. Viva mkhonto wesizwe kwi-province, viva. Viva. Viva mkhonto wesizwe kwi-national, viva. Viva. Bakwaze Zuma, bakwaze. Bakwaze. Bakwaze mkhonto, bakwaze. Bakwaze. Thank you.